Kwagogo Zola kula uzongithola khona mawungifuna asivoti. Uqale ngento ekugcinwa ngayo. Khohlwa gogo, khohlwa magogo, khohlwa ntombi endala. Khohlwa asivoti senajwayele. Hey, selinimuncile bo igazi labalandeli bakaMaskandi nazi ukuthi bayavota. Bonini ngithi ufike waphapha seniyabona i-competition ayisezokuba khona. Ayikho siyayivanda be-competition ye-top 10 ukuthi kuzongena uKhuzani noMthandeni angene oyedwa othanda ukungena. Vele uKhuzani out. Asivoti, maBlue Nation asivoti. Ngifuna ukubona namehlo. Ubhayize kakhulu logogo lona. Uthe sebona ukuthi ubhayize baqala bamdonsa abaphathi abakhulu bokhozi bathi wenzani ngoba phela sisebhizinisini la wenzani. Wenzalo wasesebhizinisini uyabuye manje uzobhutshisa ingoma kaJumbo Jumbo Nceko siyaxolisa singamaBlue Nation ingane yakwethu siyaxolisa usixolele ingane yakwethu asilwi nawe silwa nezalukwazi enoshukela asivoti. Hlala wena mxhiliba kagogo ungayidlali ingoma kaKhuzani uthi abangayidlali uKhuzini fuck off. Khuzani adunyiswanga ukhozi ulaka khona ngenxa abalandeli bakhe abathenga umculo wakhe abastream umculo wakhe. Wena fuck off wena besivota la senza million qede nizomphakamisha isheke lika 100,000. Ungawina ingoma yahlelisa unyaka ingavotelwa amavoti angaphekwe million uzonikezwa 100,000. Hey asivoti uMaBlue Nation asivoti. Nizonyanyika lokho anitholi lutho. Asivoti mxhiliba kagogo sebekutshelile ukuthi ubhayizile usuyabula lokhu uzocushisa ingoma kaJumbo la ufuna icompetition angini manje usufuna icompetition yeGucci nengoma kaJumbo ethi noma ungavala ninyile lezi zalukwazi ezenoshukela asivoti maBlue Nation futhi bafethu asinganiculela into eyodwa njalo. Tshela oseduze kwakho noseduze kwalo etshela omunye kanjalo tshela abangani bakho betshela abangani babo ukuthi amaBlue Nation awavoti. Sizofocusa kwi-album ezophuma futhi ngoba uKhuzani ethule nje uNkulunkulu nje siyabonga ngoba uyena umuntu ade engasenza sigcine sengathi asisazi ukuthi kumele sifocus ekuphi njengoba ethule nje iyodwa ke ifocus bafethu kwi-album ezophuma Friday kaKhuzani. I-album iNkosi yaMaskandi ezophuma Friday. Indaba yezalukwazi eno-BP noshukela gede valani i-top 10 yeni Friday asinamsebenzi nayo. Asivoti sikhathele ukhozi olumunca amagazi abaculi ngabalandeli babo. Asivoti hambani oqola abanye ezizalukwazi enoshukela ne-BP la sis.